Ngithanda ukubingelela umphakathi wase-KZN, ukhulumayo uBruce Mhlongo, i-founder yeJom Security. Nginesixwayiso nje esincane, angifuni ukukhuluma kakhulu namhlanje, futhi ngeke ngisakhuluma kakhulu. Sengizobuyela kule nto engiyijwayele kudala ukuthi ngenze kakhulu kunokuba ngikhulume. Kodwa-ke ngithi angisifake lesi xwayiso njengobhuti omdala, njengobaba kwezinye iy'nsizwa ney'ntombi ezikulo mkhakha lo siwenzayo aba-security, including amaphoyisa, especially abantu abasebenza nangebhamu. Ngicela ukuthi sigade la ukuthi singagaxeliswa noma singayitholi sesilwa izimpi ezingaphandle komsebenzi lo esiwenzayo. Yes, i-most yethu bangena kwi-security ngoba bey'tshela ukuthi mhlambe iyo into engconywana noma enamathuba amaningi omsebenzi kunezinto ey'ningi mhlambe ezisihlulile ukuthi sikwazi ukuthi sizenze, noma singenazange sibe nama-resources or i-background ephilayo ukuthi singakwazi ukuthi sifunde izinto ey'cishe zibe ngconywana. Kanti akunjalo-ke, umsebenzi esiwenzayo njengamanje u-challenge kakhulu, and umsebenzi esiwenzayo ubucayi ngale ndlela, and umsebenzi esiwenzayo mumbi ngokuthi sigcina sesiy'thola sesifitha kuma-agenda noma sesiseva ama-agenda abantu abathize thina singazi. Uzofika uqashwe emsebenzini, ungene ufike unikwe leyo task oyinikwa yona, kanti awazi ngale ukuthi ubekelwe umgoka, abantu bafuna ukukusebenzisa bekusebenzisele ezinye izinto. Ngike ngaqondana-ke nalezo zinto mina from i-past, but ngiyabonga-ke ukuthi ngoba experience yami angizange ngikaxele. Ngeyilanga ngathathwa enye insizwa la yangisa e-Witbank eMalahleni, kwangathi ngiyothola umsebenzi. Impela wawukhona umsebenzi wawulegit ukuthi ngiyogada iy'ndawo ey'thize zama-clients aka-Eskom. Ngoba umsebenzi wangiphilisa nami engangiyigxakekele ngaleso sikhathi. Ngithi anginishere nje le information ukuze nizobona ukuthi izinto zijule kangakanani. Ngithe mase ngifika ngale kanti base babesale i-foundation nje yokuthi ngenze lowo msebenzi engathi ngenza umsebenzi wokuzogada, kanti i-aim ngangizosetshenziswa ukuthi ngizobulala abantu abathize lapha noma umuntu othize okwakade kuyisigwili sadivosa nomfazi, kwasho ukuthi ikhampani oyibhalise ngomfazi. Ngikhuluma ngento eyimayini mina eyinama-millions, okwakunekhampani eyayibizwa ngokuthi AT Coal, eyayithinta nabelungu abathize baka-Vanderberg. Mina ngilethwa ukuzolwa lezo zimpi nokuzo-eliminate labo bantu kuleyo nto enkulu, ngingazi mina ngiy'tshela ukuthi ngizobe i-bodyguard noma ngizogada amasayithi aka-Eskom. Ngithi anginisherishele leyo nto kwizinto engiyi-experience-ile. Uma sengikhona ngaphakathi siyashintsha into, sekuyavela ukuthi kahle kahle into ebengiyizele la ukuthi kuzobulawa lo muntu lo kuyena wayewu-mastermind wokuthi noma i-brain behind i-project yayiqalile yekhampani wakuthiwa AT Coal. Ngisho ngayiguglisha uzoyithola. Sebeyamdlela-ke lo muntu wakaMusa, isibongo sakhe uRonnie Musa, uyongixolela ama ikhona ngoba ngizoyiveza le nto. Sekufanele abulawe lowo muntu. Isishintshile igame yonke. Mina sengihlale iy'nyanga la ngiy'tshela ukuthi ngizokwenza lo msebenzi, sengithenjiswa ama-millions la, kanti sekuzoshawa umuntu okuyena wayeqale umsebenzi wakhe, bagcina bemdlela lowo msebenzi wakhe behlangene nabanye abantu. Ekugcineni kwadinga ukuthi ngi-involve amaphoyisa aku-intelligence, ngi-involve nama-Hawks akhona lapha kuleya area. Ekugcineni kwenziwa i-sting operation, kwangathi umuntu usebulewe, yastagwa yonke into, kwangathi operation yenzekile, kwa-celebrate-wa-ke, bejabula ukuthi umuntu sebembulele, baze bakhokha ngisho imali, bazi ukuthi usebule umuntu kanti akabulawanga. Kwadinga ukuthi ekugcineni ngifike emlindelweni wakhe lowo muntu ekhaya, sengihamba nephoyisa, sesizoveza ukuthi kwadingeka ukuthi sikhande ukuthi lo muntu ufile ukuze sisave impilo yakhe. Kodwa kwenzeka-ke emva kwalokho-ke lowo muntu, ngoba phela imali ihlezi ihamba phambili, wagcina imxolelile lowo mfazi wakho omdala noma labo bantu babe behind the whole thing, benza ama-deals ama-millions.
angisho ukuthi ngangibhekile kube khona bazonginika kona ngitholanga lutho vese futhi akunendaba kodwa ngayisave impilo. Ngizama ukunika le background ukuze nizo understand abafowethu enika security ukuthi nizongena ezintweni engathi nigada abantu kanti nizolwa izimpi zabo ezithize eningazazi ukuthi sijule kangakanani. Ngisakhuluma ngaleyo nto kunomfowethu osanda kufa la wase Eastern Cape okade egadwa abafowethu bakhona la eKZN. Ababili babo engibaziyo izinsizwa zafaka ngisho ama-CV kumina. Kwababuhlungu uma sebebulawa labo bantu bebulawa amaphoyisa ngoba bayigade lo muntu ababemgadile kwakuyisiqhwaga futhi nginayisho ukuthi uyena owayefaka umoya ukuthi abalwe namaphoyisa labo bantu. Bagcine befile labo bafowethu besuka la eKZN and ama-companies amaningi akade ecela lo mjitha lo ongale owafa ukuthi akazogadwa yiwona. Ama-companies amaningi especially abantu abamnyama ba-refuse because i-background check yakhe bayenzile babona ukuthi akusiyena umuntu okufit ukuthi angagadwa iy'nsizwa. Kwagcina kuyikhampani-ke ethize-ke yomfowethu wasendiya yagcina-ke ihambile yayogada laphaya kwagcina kufe-ke iy'nsizwa zakithi. Nginika le experience noma le information ngoba ngenzela ukuthi bafowethu ngicela ukuthi noma ngekuthiwa ulambe kangakanani ube careful ngomsebenzi othaskwa kuwona ngoba wena uzofika uyibuke nje lento ngeso lenyama kanti awazi ngale behind closed doors uzosetshenziswa wena ngelinye ilanga kuyoveze kubulawa wena kanti kutarget i-principal yakho bese kuthiwa uwena obulale lo principal bukade uthunyiwe. So we need to be careful bafowethu. Ngithi anginidodise ngoba sengumkantshubovu kulo msebenzi engiwenzayo ukuthi bafowethu qaphelani abantu enisebenza kubona abenza izinto ezi-wrong nigcine seni-captured nani sebenisebenzisa. Nami omunye ubaba wangisebenzisa kanjalo wasewilo wagcine sengisebenzisa ukuthi ngenze ezinye izinto ezaze zi-wrong kodwa ezazi-right ngaleso sikhathi kanti unama-plans anawo ngami. So ngicela niqapheleni kunensizwa esanda ukufa futhi ekade hlupha ema-restaurant nasemaklabhini eGoli. Leyo nsizwa ibisimakhiwe ukuthi ekugcineni bese ngoba iyazi iyakhathaza inane-contact namaphoyisa ukuthi ayiboshwa yona inaney'kore ey'thembile ey'phuma la eKZN. Ezinye zazo lezo nsizwa eziwu-2 zayigada leyo nsizwa ngike nga-operator nazo 3 months ago eStenga. Ngabakhuza amadoda ningaphindeli futhi laphaya ngoba leya nto sesiyayazi. Iy'nsizwa zami ezinye zike zasebenza komunye zazimgada wakhona ngale Pretoria originally from KZN. Naye ebesazi ukuthi into zemayini kanti ama-deals abo awahambi kahle. Omunye wabantu akade belwa nale ndoda lefile. There's an incident la bagcine bedubulene khona bedubulene negenge yami. Kwakuwumsebenzi omuhle wawukhokha kahle kodwa sithe mase senza kahle investigation kwadinga ukuthi ngiyi-withdraw iy'nsizwa zami ngoba sesibona ukuthi lo muntu usebenza umsebenzi ongaqondile. Yebo wayekhokha kahle into yakhe ayigqokise kahle ayikhamaflaje kahle engathi into zakamining kanti kunama-deals adipha ngale. So ngithi bafowethu qaphelani ningasetshenziswa abantu abaney'nhloso zabo. Nina nize niqondile engathi nize kumsebenzi oqondile kanti baney'nhloso zabo zobumnyama bazodisiva nina. And uSira ngeke akuvumele lokho. uSira fanele enze ama-investigations ngala security companies asesebenza eziy'nkabi inqwaba yabo bese ngifaka nesixwayiso nasemaphoyiseni. You must be careful bafowethu operators nani ningangeni kwi-agenda yabantu abathize ningayazi. Yes kuba mnandi uma sithola information ngegangi eseyihluphe kakhulu esaziyo vese ukuthi izolo ezodubula kodwa sibe careful ukuthi singanikwa information ngabantu esekufanele beyo-eliminate ngoba sebesetshenziswe iy'nkokhelo ey'thize or iy'qhwaga ey'thize osomabhizinisi abathize. Mase beqedile ngabo ngoba bayazi sebebangcolisile bese besebenzisa amaphoyisa. Amaphoyisa azofika vese azi ukuthi azobhekana nabantu abanje balwe ngempela bese beyebashaya. Yingakho i-approach yami isikhathi esiningi ngikwazi ukuthi ngiyibambe igebengu ngiyiculise. Emva kalokho sesingabalanda ama-ISPEP. Bekithi ngifaka leso sixwayiso bafowethu kumhla ka-10 March kuMonday ekuseni ukuthi thina esiphathe ibhamu thina sama-operators esenza umsebenzi waka-security asibe careful ukuthi singayitholi sesigaxela sesilwa izinto esingazazi. Uyofa ungazi ungalindele ukuthi kuzoshaywa wena kuzoqedwa wena uzolwa izimpo ongazazi ulwela abantu
okuyibona abazokuyuza bona beholela kahle kanti banenye agenda outside iscope sethu somsebenzi we-security.